Shona ngalena umamkhondo siyabesaba kodwa bakasasheli ngane icala lethu ubalekingwe yashona ngalena umamkhondo siyabesaba kodwa bakasasheli ngane icala lethu shona ngalena umamkhondo siyabesaba sasheli ngane icala lethu umamkhondo siyabesaba icala lethu Come up. Hayi bese siyela nje. Jackson hambe phuma sethi asidlulela ke yotho Sibingele. Ngathi soda blisifuba ubona ibizo. Soda blisifuba. Ndombulala umuntu. Boy Pegela! Boy Pegela! Esindota! Esindota!
Hello,